Isigcawu sesihlanu sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 1. Kusesikhumulweni esikhulu samabhasi eThekwini emakethe. Kuyaphithizela njengoba umazi wakhehla nje ebhasini. Umsindo uvimbanisa indlebe njengoba kukhona abavele ngamawindi ematekisini beshaya amakhwela bezungezisa imini. Ewila point, uyahamba bhuti. Osiza umshayeli wehla itekisi lehamba. Ubuza nje usephethe igwama amazwi akhe uza kule itekisi lelehle kulo. Umazi wakhe ngamahlunana okufutheka phacha mfowethu. Angeke lapha ethatha igwama zakhe ngendluzula nokunengwa. Kwazisa kaqonda ukuthi leli bhobhodleyana lomfana lisithatha isibindi sokukhuluma naye sengazi ukuthi kade lamazi. Lishiye phansi igwama zikamazi wakhe leli ibhungu liqhubeke lingene etekisini naye bayivela isihamba. Ngiyahamba bafowethu likhomba abanye abangaphesheya komgwaqo baniki namakhanda livala imoto liqhubeke lishaya ikhwela selivele ngewindi etekisini evele yahamba. Abuka niki ikhanda umazi wakhe agobe acoshe igwama zakhe awelele ngaphesheya komgwaqo esikhumulweni samatekisi ayenanda la okwathi engakafiki nakhona wahlangatshezwa ngowesimama owayephethe ikhixana zeyithelo nemifino. Mikhehla thenga phela uphathela abantwana ekhaya u5 rand nje kuphela. Oh la siphethe komndeni wonke niyodla nisude awubheke nje ukuthi kuningi kangakanani amanana phansi futhi ungawathemba amchiliza umazi wakhe lo mama edlule. Iyamxaka lento yabantu baseThekwini nomfutho ongaka. Cha hayi sengazi ukuthi bakhululeke lokho sekuthe ukuthi xaxa. Uma ngifuna itekisi elizongisa la ngifuna ukuya khona ngizobuza. Kanti uma ngifuna ngizokuphathela abasendlini ngizoya ngiyifunela mina. Ukhuluma yedwa usefudumele manje uyahamba ubheke ngasesikhungweni semfundo ephakeme la bazofike bemyalela ibhilidi elinegumbi la ezohlala khona ngaphakathi esikoleni. Athule la eqaphela ukuthi abantu bambuka ukuthi ukhuluma yedwa. Ahambe nje ithulele nomoya wakhe usuhlubukile. Azamamatheka uma ecabanga isithando sakhe uZolile. Abeke phansi igwama ame afake isandla sakhe ephaketheni elingemuva akhiphe isithombe sikaZolile asibuke lokho emamatheke njalo. Kusenjalo kuqhamuka okungabafanyana ababili. Oyedwa acosha isikhwama sakhe abaleke naso. Athi uyamjaha aqaphela ukuthi lo omunye naye ucosha lesi sesibili. Axakaniseke manje ekhanda engabe sazi ukuthi ajahe muphi ayeke muphi. Ngokusheshsha afike lo umqondo wokujaha lo phethe isikhwama esikhulu. Ngizomjwayela kabi nina bafana. Mina ngelusa. Eshe sisukela lo mfana wayesewela umgwaqo nesikhwama esikhulu ewelelo esikhumulweni samabhasi esingaphesheya kwesibhedlela iSt Edmunds amemeze. Vimbani phambili! Vimbani vala! Nebala kuphuma abashayeli bamabhasi akaka umfana wayesiphethe isikhwama ngesikhathi umazi wakhe emthelekela ngosondo nzima wesibhakela esahlala amaqeda umfana wawa wathulela khona lapho kubonakala nje ukuthi usequlekile. Uyangizwa la ngihamba khona vaka ndini eshe khwica imkhono esilamba esigqokile samuntu oyilungiselela ukuluma ngabe kuukuthi lo mfana uyavuka. Ngiyabonga abantu bethu ngibonga nje kakhulu. Cha seningakhuleka manje. Mina ngizosala naye umlinda azaphaphame kahle. Kuningi okusafanele akuchazela. Kanti hayi thina le ngakithi siyakwazi nje ukwenza indoda ikhulume ngisho ngabe inamahloni kangakanani. Ukhuluma nje useqondise kubashayeli laba basebephethe imvubu namawisa ubona nje ukuthi bafuna ukuyidelisa kulomkhuba mpofu. Abaqinisela amehlo samuntu othi nje elampela leli khehla ngiyiwisele. Ngesikade ivuke lensizwa iqwebu lamehlo iphakame diyazele ayicavune ngesilambe yayisigqokela umazi wakhe ithi yahluntula iyabaleka ayicindezele ngomunwe esifubeni eyiqeda umoya. Imubona nje ukuthi iyabona ukuthi ihlangene neyimbila ithutha. Ayiphathisa isikhwama eyihudu ngokwethuka izwa amandla nesankahle yayidonswa ngaso ivele ilandele lemambala. Lalela lana ke ntanga mashini asazana futhi angifuni sazana. Uma sifika lapha ngaphakathi esikoleni sizofika sibeke lesi sikhwama endaweni ephephile. Emveni kwalokho wena uzobe sewuhamba nami
siyobheka umngani wakho lo baleke nesikhwama esigcwele iy'thombe zentombi yami. Uyangizwa? Yebo bhuti, yebo. Umfana. Bahambe njalo beze beyongena esikhungweni semfundo ephakeme uMazwi wakhe lokhu emxhakathise njalo lo mfana.